Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Namuhla ngithi angizoqwashisa abantu ngalento ukubanika nje i-short summary masikhuluma ngalento ekuthiwa ukuthwala. Ziningi ama-topic ngixoxa ngokuthwala kona. Mangabe ufuna ukusilandela sinayo i-YouTube channel called Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Satholakala na ku-Facebook, ungasifollowa same name, Kamavi TV. Lento yokuthwala-ke ziningi-ke sixoxa ngazo. Into yokuqala nje kunazo zonke, ukuthwala kuyimfihlo. Angizileke la ukuzochaza ngalo msangano lo engihlale ngizwa abantu bethi ngalala nomuntu othwele noma ngathwala ngokuthi bayathanda ukubhayisela kule nganekwane engangixoxela ugogo ukuthi yena kukhishwa iy'nhlamvu izophosela iy'nhlamvu koya ngokuthi icoshe ingaki lapha mayicoshe leyo namba leyo so angikhulumi-ke leyo nganekwane ngangixoxela ugogo ngangisemncane ngama-80s. Angikhulumi lowo msangano, ngizokhuluma indaba yokuthi ukuthwala ube aware ukuthi ukuze uma ungena khona. Sikuphike ukuthi isikhathi esiphila kusona sekuyisi isikhathi sokuthi kuphilwe ngakho ukuthwala manje. Ayikho enye indlela. Uma usesaba angazi. Angisho ukuthi hamba khona kodwa it's your choice. Akusiyo into yabona ufike uchazele lento yenzeka kahle kulamazwe la angaphandle akekho ukwazi ukuthwalisa la ngaphakathi ezweni lase-South Africa. Hayi bakwazi ukuphakamisa abantu nje nakho futhi babuye bethatha amashansi kuqolwane kube nje hayi banihlale nizwa ku-social media. Abantu bangaphandle abakwazi ukuthwalisa njengalaphana ko-Benin nakhona ko-Malawi bakhona. La usuke usuchazelwe ngayo yonke into ngalo muntu usuke ekuchazele bona. Wena usuke ungaseyili ukuyobuza imibuzo eminingi noma kuyolokhu kuyoxoxa usuke usuyokwenza leyo nto. Uyahamba ufike laphana uma ufika uthole kukhona umuntu okhuluma njengawe ekubuza uchazelekile yonke into like uma wenza nje i-passport yakwelinye izwe ubuza yonke into sekuqediwe wena sekushoda ukuthi kuphume isinqumo ukuthi awushona la iya khuluma mina ngalokho ukuthwala kwangempela hayi inganekwane. Lapho uzophuma kuthiwe iya ekuthini uhambe nomuntu. Uma uhamba nalo muntu uyafika laphana ufica umuntu ongakhulumi ulimi olukhulumayo. Ukhuluma enye ilanguage ongayizwa. Mhlawumbe uthi uyafika nje ethi liwuli uvela udunyelwe yikhanda ungazi ukuthini mase yakutshela lo uhamba naye uthi uyakubuza ukuthi unjani. Musu ekutshela ukuthi ishona wena uthi lithenene kwalihawu uphenduleke nawe uthi lithenene kwalihawu. Mase kunika isigqulo. Ayikho into ayilokho eyichaza ngichazelana into eningi mase kunika isigqulo ethathe nje ichashazana nje incane ingaliqala ngayo. Ayikho into esiseduze la. Okay, let's move on. Into encane nje eyiqhuzwana mhlawumbe enganganakho umuntu wami ithathe isifake esigqulweni ekutshele lo ohamba naye ethi naye okay kulungile. Hamba sikhuluma ukuthwala kokuceba thina hayi indaba yokuganga. Ethi hayi no kulungile. Iqhula lento le. Lento uzothi uyithatha uma uyishaya ngesigqulo uyithi incane nje iqhuzwana uyishaya uyithi unganake phela ukuthwala kuwumlingo ukuthwala uthi ubonisa uma chapha igazi nalento ogqula kuyona isima chapha igazi uthi hayibo bese nocingo ulicimile ubize lo ethe nayi gqula wena uqhula uqalela isikhathi bebuye bekuthatha bethi mabekuthatha la bese bekutshela ukuthi hayi no kanje bese sekhokhelweni imali mase kuthiwa hayi hamba uye ekhaya. Musu onisa ucingo lakho uma onisa ucingo lakho uthola ukuthi ungena i-message kuthiwa kade bezama ukukufonela bakutholi. Kungena i-message ukuthi umntanakho lo omdala mhlambe lo omthanda kakhulu noma umagcina lo omthanda kakhulu or unkosikazi wakho noma uma wakho noma kwenzeke kwababili kanye kuthiwa phaphalaza iy'moto khona la emakhaya ivika le moto ithi ivikenye base kushayiseka ingane kanti ngihamba nawo unkosikazi bashayiseka kwabiza i-ambulance sekufika umbiko ukuthi ishonile. Kanjalo nje unganaki uthi uyabheka sekukhona nemali yokungcwaba yonke into sekwenzakelile usuyakwenza uma usubuya umqondo ukuthi ilento ebekade ngiyokwenza. Sikhuluma ngokuthwala-ke thina hayi umsangano lo ohlala ushiwa abantu. Siyabonga. Uma ufuna ukusilandela siyatholakala kwi-YouTube channel called Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Naku-Facebook siyakhona ungasifollow. Next time ngizokhuluma ngesigubhu esicebisanayo sabadala ekuthiwa sixutshwa nedlozi kodwa
kuphela kabuhlungu ekugcineni, akubi mnandi, kuba muncu. Thank you, ngiyalebuka, bayadansa.